Ukuziveza kwethu nakuphi nakuphi la kufinyelela khona likhasi lethu Umtolo TV sekubingelela. Lokubingelelayo iyona intatheli yakhona la kwaMhlaba Iyalingana. Esikuphathele zona osuku lanamuhla ezithinta uMax Makhanya owaziwa kakhulu ngokuzalwa laphana eMbumbulu. Wayesezinza kakhulu eGoli ngenxa yamatoho yomsebenzi. uMax Makhanya ubhekene necala lokuthuka isilo kanye nendlunkulu yakwaZulu. Ebenhlaka Production izolo baphikelele khona laphana esigodlweni eNdlunkulu ukuba bayozwa ukuthi umdidiyeli wamabutho yena ukhetha ukulisukumela kanjani lolu daba, njengoba naye ubeseshilo ukuthi lolu daba lolu uyalusukumela ngoba uMax Makhanya akayiqali lento yokuthi yena axhaphe isilo. uMax Makhanya kuyaziwa ukuthi yena kwasekuqaleni waqala waxhapha ibandla lakwaShembe ngoba ukuthi ibandla likaShembe alizange lize limthathele izinyathelo. Ube seqhubeka wangagcina lapho, wayesekwelela ngala endlini yaseNdlunkulu, waxhapha iNdlunkulu, wathuka isilo uMisuzulu, wathi sidla iy'febe siphinde futhi sidayise ney'dakamizwa. Lokho-ke okubanga ukuthi uMax Makhanya izolo azagcine ebanjelwa i-meeting ebalaphana eNdlunkulu bexhumana nabomkhosi wangala kwaMakhanya. Bebese besho ukuthi bacela ukuthi kuphumiwe inqina babafunise uMax la angakhona. Kodwa umyalelo ofikile kubona ukuthi uMax ungasembumbulu okwahlala eMeville eThekwini, waphuma eThekwini wahamba wayohlala eGoli ngenxa yamatoho yomsebenzi la azenze khona njengamanje. Ube sekhipha-ke inqina-ke umdidiyeli wamabutho ukuba amabutho bacela ukuthi noma base-hostel bacela ukuthi bamtholele uMax la ngakhona beze naye la ukuba azochaza ukuthi lezi zinto azishoyo noma azidalula la enkundleni yokuxhumana yini inhloso yakhe, futhi obani laba abangemuva kwakhe okuyibona abamphushayo ukuthi yena enze lezi zinto azenzayo. Kanti nomunye wake washo ukuthi laphana kule daba kaThamara ukuthi umuntu owone yonke lento lena uyena uMax ngokukhuluma izinto ezingamdingi. Kepha-ke agcinanga-ke lapho, nakhu njengamanje usewelele ngala kwisilo, usexhapha isilo, waxhapha nomama wesilo, wathi asizalanga sabola amathumbu uma sizala uNkosi uMisuzulu. Lokho-ke kudala ukuthi uMax Makhanya agcine esebhekana necala lokuthi eze ezochaza kabanzi ukuthi lezi zinto azishoyo ubani amtshela zona, futhi kungani ezisho lezi zinto noma ethuka isilo. uMax Makhanya ube esedlulisa amazwi okuxolisa izolo, kodwa namuhla futhi ube eseqhubeka esethuka isilo. Lokho okukhombise ngokusobala ukuthi uMax Makhanya akazange aze afunde isifundo kule nkulumo ebekade ikhona izolo lapha eNdlunkulu, ithula uyena umdidiyeli wamabutho. Uyadingakala-ke uMax ukuba eze ezoziphendulela, achaze kabanzi ukuthi yini inhloso yakhe ngalezi nkulumo azikhiphayo ezingelona iqiniso laphana eNdlunkulu. Baziphikile-ke ebaseNdlunkulu zonke lezi zinto azishoyo uMax, kodwa sicela ukuthi ulalele nayi. Ngiyaqala mina. Siyakhuleka esilweni samabandla wonke, siyakhuleka kwindlu lamithi yamakhosi. Sithi bayede hlangana lamakhosi. Ukuba khona kwethu la osukwini lanamhlanje njengabadidiyeli bebutho likaZulu bempi yesilo, asithokozile kahle ngenkulumo eyenziwa umnumzane uMax Makhanya kwi-social media, akhombisa ungasihloniphi nje isizwe sonkana sikaZulu, akhombise ungayihloniphi iNdlunkulu nesilo sikaZulu, ukwehlisa isithunzi unomthebe wesizwe ngalendlela eyenza ngayo. Kodwa kana kuba kunjalo ngeke sivumele imizwa yethu nentukuthelo ibe ngaphezulu kokuhlonipha nokubekezelela isimo esibhekene naso njengamanje. Le nkulumo kaMnumzane uMax Makhanya sinesikhathi iqalile eyenza, kodwa asihambisananga nayo iqala esikwenzile. Sixhumane noNdunankulu wesizwe sakwaMakhanya lapho athi uMax ungawakhona, samtshela ukuthi ayisiphethe kahle lento, futhi akekho umuntu ongumZulu emphethe kahle.
silandela umgudu ukuthi indunankulu wesizwe sakwaMakhanya umnumzana uMbongeni Makhanya undunankulu wesizwe awuqoqelele udaba ukusondezele le ndoda ebonakala ingasihloniphi siwuzulu wonkana. Undunankulu wesizwe sakwaMakhanya walwemukela udaba walithatha. Sizama njalo ukuhlonipha inkosi bakwaMakhanya nesizwe sakwaMakhanya, sisihloniphe ekuthenini asibakhombi ngenjumbana kodwa sicela ukuthi lo okhulumayo bamsondeze sikwazi ukukhuluma naye. Ulithathile udaba undunankulu wesizwe sakwaMakhanya walisebenza, wabuya kithi wathi sebefikile kubuka lo mfo oMax. Kwatholakala ukuthi akekho ekhaya, akasahlala ekhaya, usuwahlala kade ehlala eMayville, nakhona eMayville akasekho sebemkhombe eGoli. Ngakho njalo ngoba sezubulungiswa bokuthi ayilungiswe lento ngaphambi kokuthi kube khona umonakalo odalekayo, kodwa ke uMax uyaqhubeka, uMax Makhanya uyawudala umonakalo, sudalekile usuyisinengiso. Sesibona ukuthi ke ake sizame ukumkhuza ukuthi lento ayenzayo ukudlala ngomlilo lo. Omunye umuntu uyeyibilisa amanzi ethi ubilisela omunye kanti uyibilisela yena, ethi uyehlisa omunye isithunzi kanti uzehlisa yena. Le nkulumo yakhe isifike lapho esingaseneme khona kakhulu, kodwa sithi asisho ukuthi abasondelene naye nabaseduze kwakhe eke bemkhuze bemeluleka ukuthi lesi senzo sakhe sizomholela ekuthenini sibe nenkinga thina naye. Sizuleke ukuthi uzinze eGoli, kodwa futhi sesixhumanile nobuholi bamabutho bempi yesilo yendlulamithi eGoli, saxhumanela ukuthi ake besifunise lo muntu ohlambalaza isizwe sikaZulu ngalolu hlobo, ngoba akekho umuntu ongakhuluma kanje, noma ngekhona eDlunkulu noma ngesonisile, kodwa akekho umuntu ongakhuluma kanjena ngomfowabo womunye umuntu kuthiwe kuhle. Uma kufika lesikhathi sokuthi lento ayenzeki ngoba usuku namhlanje sivuka nenye indaba kaMax ekhuluma ngendaba yokuthi isibeletho sika Mntana Nkosi asibanga sihle, yonke lonto leyo ingamanyala aphindiwe esizweni. Angazi ukuthi ibeletho zabantu abadala uzazingana, kodwa sibona ukuthi ukuze lento ilunge sekuzofanele ukuthi sisukume phansi ke thina manje njengempi yesilo, sivikele ihlalo ezitheni nakuba sazi vele ukuthi lo Max lo ayisuku kuyo lento, emva kwakhe khona bakhona. Siyimiseleke ukuthi ake sibhekane nalesimo kusuka manje, ngoba lento le yehlisa isithunzi sesilo. Akekho umuntu owuzulu nje nozwelana nozulu nje ongavumela lenkulumo esho uMakhanya. Ngakho kusezandleni zethu ukuthi ake siyi-treat ngendlela ezokwazi ukuthi nathi sigculise sigcine sijabulile, ngoba isijabulisi lento iyenziwa uMakhanya. Nanokuthi ke futhi siyafisa ukuthi esizweni sakwaMakhanya nasebukhosini nje bakwaMakhanya sinobudlelwano obuhle kabi nabo njengoZulu, siyabuhlonipha futhi, kodwa kuye kusuke kufanele kwesinye isikhathi ukuthi isizwe nje sakwaMakhanya nobukhosi bakwaMakhanya buvele ubala ukuthi buyahambisana nalento abuhambisani nalento, beyikhipha kulento beyifaka kulento, ngoba uMax ubonakala edelela kodwa ngaphambi kwakhe besethi usuka kwaMakhanya njengoMakhanya. Manje ke lento izodala ukuthi kube nobutha obungenasidingo. Sibona ukuthi ke sekufika isikhathi sokuthi sisukumeleke lento, sime ngenyawo zombili sikhulume ngayo ukuthi into ke siphatha kabi ke nesihlukumezayo nezodala ukuthi kube nemikhuhlane yiyo ke le. Abasondelene naye ngoba khona nabanye abasemva kwakhe abazi ukuthi kusukela manje sikhona sobuya nomkhwezeli, ngoba kunabanikazi bawo lento abayiphethlayo. Thina asiphoqi umuntu ukuthi asihloniphele iNgonyama ngoba iNgonyama ingeyethu njengoZulu. Uma umuntu ebona ukuthi khona yena kumfanele kuba kube ngeyakhe iNgonyama, akabuye eceleni. Thina siyakholela ekuthenini okhokho bethu, omkhulu bethu, obaba bethu
babekholelwa ekuhlonipheni idlunkulu njengoba nathi sihlonipha. Asikho-ke isidingo sokuthi kube khona umuntu ozokwehlisa ingonyama isithunzi ngalolu hlobo. Ilokho besithi asikwedlulise okusiphethe kabi kulesi sikhathi uze kuzofika usuku namhlanje. Emveni kokuba umbiko ufike lapha kuMax Makhanya ukuthi uyadingakala, udingwa umdidiyeli webutho lakwaZulu, ube seziphendulela kanje. Ngisacela ukuthi ulalele la bese lapho usushiya uvo lwakho lapha kwi-comment section. Ngigcine ngingatholanga ukuthi ubani kahle ongifunayo. Ilapho la ngizwile mama bethi obhuti nosisi kumele ngihambe ngithathe induna noma ngithathe inkosi ngihambe siye lapha ya angazi ukuthi siye kuphi ngoba akuveli ukuthi ngibizwa ubani noma ngibizwa isilo noma ngibizwa induna zingibizela kuphi noma ngibizwa abadidiyeli bahlala phi la bengibizela khona. Makuthiwa nje kusasa ngiyavuka ngithi njengamanje ngiyasabela, ngiyabizwa, ngiyasabela, sengiyakhona ke ngizothi ngiyaphi kubani. Akugcine ngingavelanga wena Zulu, ugcine ngingavela mhlambe okutholile lokho ukuthi uMax Makhanya njengoba kuthiwa uyafuneka nje. Ufuna ubani? Ukuphi lo muntu ongifunayo? Ungifunela kuphi? Uyabona, kugcine ngingavelanga lokho ukuthi ubani